Wathi angithi usibonile, usigcinile. Kwaze kwamanje egameni likaJesu. Haleluya. Uthembekile yena yedwa, ngaphandle kwakhe akekho umuntu. Ubukhulu bakhe buyamangalisa, lokhu eyifisile nje empilweni zethu. Akayimi lokuyiveza egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Kuyithiwa nje ukhulu ngibingelela uNdlunkulu ekhona phakathi kwethu. Egameni likaJesu mshaya izandla bazalwane egameni likaJesu. Acknowledge ngokubaba nawe egameni likaJesu and we pray to God ukuthi la khona uNkulunkulu wakho eqhubeke efisile egameni likaJesu. Ngoba ave simela kahle, ave simela kahle. Haleluya. Ave simela kahle and for sure uzoyizwa nge-report la khona egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu nje umgubazele la akhona egameni likaJesu. Glory to Jesus. Haleluya. Enye ama responsibilities as a church is to pray our leadership, ubaba egameni likaJesu nomama egameni likaJesu. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Ya, yilokho kunye kumele sikwenze egameni likaJesu. Haleluya. Siyakhohlwa, ngiyabona, ngiyazi mina kulikamoya, ngiyabona siyakhohlwa lokho egameni likaJesu. Siyacela zonke izinto bese siyakhohlwa bona egameni lika sikhohlwa umsebenzi abawuphethe egameni likaJesu. Haleluya bazalwane. Amen. Haleluya. Uyazi umsebenzi abawuphethe ungaphezulu ngisho koma-counseling, yabona, ama-counseling ejwayele ukuwahamba egameni likaJesu. Umsebenzi abawuphethe ungaphekwa lokho egameni likaJesu. Jesus. Haleluya bazalwane. Besikhulekela egameni likaJesu. Bebuka be-check-a zonke onke ama-alternative ukuthi ibandla libe progressive. Hallelujah. Egameni likaJesu. That is not just play egameni likaJesu. That is not just play egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu ngakho asiphize egameni likaJesu. Ngiyabingelela our eldership egameni likaJesu. Especially izandla lapha egameni likaJesu. Abefundisi bethu egameni likaJesu. Haleluya. Special greeting bafundisi bethu umvangeli ngemuva. Edlalela kahle egameni likaJesu. Haleluya. Edlalela kahle bazalwane, omama, obaba egameni likaJesu, osisi bethu, obhuti bethu uSunday school in the wonderful name of Jesus Christ bazalwane. Haleluya. Glory to Jesus. Haleluya. Sibingelelo MC egameni likaJesu. Yazi kuyahlabelelwane, ngiyakhumbula nje esaqala ehlabela uphuma lapha Sunday school. Ngithi akahlabelele, ngithi awu ngipractice ikwala. Ayilutho bheki le egameni likaJesu. Haleluya. Sihlabelela nje ngithi I am we blessed a lot. uNkulunkulu usiyomangalisa egameni likaJesu. Ngikhumbula impela esuka lapha Sunday school impilo ongayazi egameni likaJesu. But we blessed a lot. Blessed a lot. uNkulunkulu and uyamkhulisa. Uyambona ngisho emile ekhuluma. Ekhuluma umuntu ebold ngathi umuntu omdala egameni likaJesu. Ubona ukuthi ayi this is so amazing egameni likaJesu. uNkulunkulu ezakadlali bazalwane. Amen. uNkulunkulu ezakadlali egameni likaJesu. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Ubless the Lord. Siyabonga uNkulunkulu. Uhambe nathi kwaze kwalokhu egameni likaJesu. Haleluya. Nginayo nto bazalwane, ngazi mina nginalo khona lento ekade ngiyi-check-a ngiyisuke. Bazalwane, kade washo umfundisi uJabu wathi isimo esenzeka la ibandleni lamaviki adlule sisoshumayela. Hayi lami ngishumayezekile. Ngaso. Ake ngisho nje intshumayelo yami, ngisho la uneka. Ngishumayezile. But nami nginami. La ekhaya kwake kwabizwa bishop, kwabizwa weekend yonke, kwabizwa weekend yonke. Ezokhuluma nge-evangelism bazalwane. Ukhuluma evangelism, indaba yokuthinta umphakathi ehleli kuwo. Haleluya. Weekend yonke. Weekend yonke. And uNkulunkulu wakhuluma powerful le ndaba. Ukhuluma powerful. Emva kwakugcinana ke ubaba wayithinta leyo time. Wayithinta naye powerful indaba yokuphuma siyoshumayela ngaphandle. Size sithenge nombhobho and we never initiated anything. Ngaleyo nto bazalwane. Haleluya bazalwane. Yazi mina ngiyathi ngiba naleyo nto kuba kithi makade shumayela into singaze senze nje into eyela kuleyo nto. Hey Nkosi yami. Eyela kuleyo nto. Angithi yazi angithi nje washumayela ngisizothinta umphakathi lokuhlala kuwo. Izwi linamandla bazalwane. Singathatha kancane ibandla linamandla. Izwi linamandla kushintsha impilo yomuntu. Lashintsha impilo zethu egameni likaJesu. Hey, Nkosi yami. Kunezinto ebesizenza egameni likaJesu. Masiyibuka sivele sinyanye egameni likaJesu. Hey, Nkosi yami. Ningayela kanjani ezabo egameni Hey likaJesu. Nkosi yami. Haleluya bazalwane. So kunalento ukuthi mhlawumbe we neglected nomphakathi esikuwo. Angisho ukuthi ngiyabathathelela kanti abayenzile egameni likaJesu kodwa ke nathi somehow we Hey neglected. Nkosi yami. We neglected surrounding yethu. Egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya bazalwane. Engathi njengoba seliwile lingafufuleka. Hey Nkosi yami. Njengoba seliwile nje ukuthi ake siphume egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Engathi ngaba khona into eyodwa nje esonto sizokhombisa ukuthi sizwile. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Ya, yilokho nje bazalwane. Mina ningishumayeze kanjalo in this way egameni likaJesu, ukuthi maybe somehow we neglected i-community yethu egameni likaJesu. Sayibamba lento, sagijima sodwa nayo. Kanti uma yakwazi ukushintsha ezimbili, nathi ngabe sikwezinye indawo egameni likaJesu, kodwa-ke iyakwazi ukuyishintsha nezayo, nezabo zingashintsha egameni likaJesu. Hallelujah. Haleluya. Amen. Asizweni lenkosi, bazalwane, uLuke chapter 1 egameni likaJesu, verse 29 egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Luke 1 verse 29. Yes, go back there. Sisibalinde kancane lesavuma. Kepha yena wethuka ngezwi, hayi thina wengoma kahle. Isho lesitholile. Haleluya. Amazulu ayababaza ubukhulu bukaJehova, amazulu ayababaza ubukhulu bukaJehova, amazulu Thank you, Lord. We bless the Lord. Luke chapter 1, verse 29 to 33 of God. Egameni likaJesu. Bless the Lord. Siyabonga Baba wethu namandla, siyabonga Dwala laphakade. Ungcwele wena wedwa, ungcwele wena wedwa. There is none like you, mighty God. Singaba yini Nkosi ngaphandle kwakho, singaba yini uma wena ungekho. Siyabonga Baba wethu namandla. Uyaphila izwi lakho linguwe, libukhali kunezigeba zonke isikanhlangothi zombili. Khuluma ngalo. Baba nasemini uNkulunkulu wethu ongcwele silindele Baba wethu onamandla silindele Baba wethu ongcwele ukukhuluma kwakho kungafani nokomuntu ukukhuluma kwakho kunikeza ithemba ukukhuluma kwakho siyabonga Baba wethu onamandla sikunikeza indawo yakhe kufanele njengoNkulunkulu siyathobisa Baba izinto zonke sizithobisela kuwe Baba wethu onamandla sithatha ilungelo lakho njengoNkulunkulu emini Baba wethu ongcwele khulume nathi uyaqala ukukhuluma nathi Baba wethu onamandla rina mahandelele babosithala babosaya ulahandala babebesitha unahandala baya ile babosithala babosaya unahandelele besikhaya bababasa. Liyaphila, liyaphila, liyaphila izwi lakho. Umile bebebebesikhaya bababasaya. Ungcwele uNkulunkulu wethu ungcwele. Ila labababasakhale bebebebesiya. Sahlule ngalo ulale labababasaya. Ini nahanile behela bohaya labababasaya. Khuluma inhliziyo yakho moya wokuqala bohana haya haya. You are high lifted up, you are high lifted up, oh God. You are high lifted up, you are high lifted up, oh God. Bless the Lord. Bless the Lord. Sibonga impilo Nkosi, siyabonga ukuphila, mashakabasiya. We acknowledge ukhona kwakho in our midst, O Lord. Mashakababababasi. Ukhona kwakho is the fullness of God. Ukhona kwakho kuyo yonke into in our own life. Ukhona kwakho kudlula ngisho imali. Kudlula imoto, kudlula izindlu ezinhle. Ukhona kwakho is everything. Ukhona kwakho is everything. Ukhona kwakho is everything. Ukhona kwakho kuyikho konke. Ukhona kwakho kuyikho konke. Kuyikho konke. Ukhona kwakho. Jesus. Jesus. Hallelujah. Umusa kuNkulunkulu. Bheka uzakhulelwa uzale indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu. 31. He will be great and will be called the Son of the Most High, and the Lord God will give him the throne of his father David. He will reign over the house of Jacob forever, and his kingdom will have no end. Siyabonga. Baba egameni likaJesu izwi lakho liyaphila. Liyaphila izwi lakho, liyaphila, liyaphila. Word is alive, oh God. Phinde ukukhuluma ngalo phakathi kwethu egameni likaJesu. We bless the Lord. Hallelujah. He will be called the Son of the Most High. He will be called the Son of the Most High. Kuyathiwa indodana yoPhezu Konke. Hallelujah. Indodana yoPhezu Konke. Jesus. This is Gabriel. Egameni likaJesu ukhuluma noMaria egameni likaJesu. Hallelujah. Uyafika kuye egameni likaJesu. Hallelujah. Uthi Maria baxoxisana indlela baxoxisana ngayo. Hallelujah. La kuthiwa inalo zokale sethi kepha yena wathuka ngezwi ngesikhathi embingelele ethi ewe. Hallelujah. Ewe. Right. Wesifazaneni. Hallelujah. Usethi ke kepha wena, kepha yena wethuka. Hallelujah. Ezwa izwi lakhe. Ezindla ngokuthi kungaba kubingelela kunike lokho. Ingelosi yathi kuye ungesabi mali imbone ethukile. Egameni likaJesu. Hallelujah. Yathi ah God, yathi ungesabi ngokuba wena ufumene umusa kaNkulunkulu. Umusa, hayi noma umusa kodwa umusa kaNkulunkulu. Hallelujah. Bheka uzakukhulela uzalwe indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu. Yena uyakuba mkhulu. Uprofethi indaba yakhe ingakabi khona. Yena uyakuba mkhulu. Hallelujah. Khona mfuna sibambeke bazalwane. Yena uyakuba mkhulu. Athiwe indodana yoNkulunkulu oPhezu Konke. No, hayi ukuthi asisho yena, kodwa athiwe. Athiwe indodana kaNkulunkulu oPhezu Konke. And uma si-check ezwini lenkosi akukho la ezisho khona yena. Kodwa beshiya ukuthi uyindodana kaNkulunkulu oPhezu Konke. Hallelujah. Ingelosi izoqala nje izokusho lokho ukuthi yena uyakuthiwa the Son of the Most High. Hayi ukuthi yena uzosisho yena masekhona. Hallelujah. uNkulunkulu uvele usesimanga wathi okay right usekhona ke esiswini egameni likaJesu. Wavele oh God hallelujah. Wavele ubonakalisa isibonakaliso kuyizazi. Hallelujah. Izazi mazihamba si-usherishwa i-star. Hallelujah. Uma zisi-usherisha le star siyangena ke singena kaHerodi bani senza yonke lento esiyenzayo egameni lestar sagcina sifikile egameni likaJesu. Hallelujah. Into abayishoyo bathi sizokhuleka. Hallelujah. Sizokhuleka kozelwe inkosi. Hallelujah. Ushiwa yibo hayi ukuthi uMaria wa-introduce. Hallelujah. Kodwa sizokhuleka kunozelwe inkosi. Uzelwe seyiyona inkosi. Seyiyona inkosi already. Hayi ukuthi inkosi. Uyindodana kaNkulunkulu oPhezu Konke. He's above all things egameni likaJesu. He's above all things. Hallelujah. Hallelujah. Sizosebenza ngokugobela ngamavesi kancane. Then I'll come back egameni likaJesu. Hallelujah. Ngisafuna ukuyishiya le ndaba ngiyibhale la egameni likaJesu. This is Psalm chapter 93 verse number 1 egameni likaJesu. Lithi uJehova uyinkosi. Wembetha ubhinca amandla. Nezwe limi liqinile lingazanyazanyiswa. uJehova uyinkosi wembetha amandla. Lento yakhe yokumbatha amandla yenza ukuthi nezwe lingazanyazanyiswa. Hallelujah. Lento yokuba amandla akhe njengoba ebhince inkosi ebhince amandla yenza ukuthi nathi singanyakanyazeki. Hallelujah. Hallelujah. Yini la yenza ukuthi singanyakazazeki singaphazamiseki singazanyazanyiswa na? Yingoba yingenxa ye-proximity. Yingenxa ye-proximity egameni likaJesu. I-mistake eyodwa eyenziwa yiselele sesasiboshele uJesu esiphambanweni. Okay, hallelujah. Instead of taking advantage of the proximity, instead sahamba against. Sikhuluma into ekhulunywa lapha phansi. Sizothi sikhulule wena mase sikhulula nathi. I-language ibikhulunywe phansi abantu abaphansi. Instead of taking advantage ye-proximity, sachivaza uNkulunkulu. Lento yokusondela kwakhe eduze, lento yokusondela. Imindeni yethu engabe kade yashabalala ezinye izinto ayishabalele ngenxa sikhona thina. Ngenxa ye-proximity. Haleluya. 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 Kade ngibuka nje ngi-analyze lento ngithi mina as much as abantwana baNkulunkulu bedela ngendlela abadelelwa ngayo. Kodwa umuzi nomuzi onomntwana kaNkulunkulu uyawubona. Hallelujah. And kulelo khaya uNkulunkulu wenza sure ukuthi uyamphawula umntwana kaNkulunkulu. Ngisho engaba naso istability kwi-finance kodwa wenza sure ukuthi uyamphawula kulelo khaya. Ngisho bangayiphika indaba yakho benamathele kulezi ndaba banamathele kuzo lezo izinto abanamathele kuzo kodwa mhla kuvela izimo bayazi umuntu kaNkulunkulu. Bayazi umuntu kaNkulunkulu. Baqala ikhambe ngiphathisa uhlelo. Ngisayisho lento yami insindiso. Ke khona kuleli bandla bakuza kulo. Baqala bengiphathisa uhlelo. Bagcina sebengishumayelisa manje makhona inkosi ekhona. Haleluya, ekhona ama-ankele nestability kwi-finance. Kodwa uNkulunkulu emphawulile. Ngoba haleluya. Haleluya. Kunezinye izinto engabe zawuvelela umndeni wakho kudala kodwa ziwuvelele ngenxa sikhona wena. In proximity there is power kuyo. There is power kuyo egameni likaJesu. In the proximity to the Son of the Most High. Haleluya. Haleluya. Ngiyamthanda masisondele kuye uyayikhiphela yena, uyena kithi. Oh, haleluya. Uyayikhiphela yena. Ubuyena ayithulule. Ayithulule kithi egameni likaJesu. Uma sifika kuma-families ethu, uma sifika kumndeni yethu, uma sifika kuma-meeting esifika kuwo, uma sifika emsebenzini esifika kuwo, masifike ey'koleni kuvele yena. Kuvele yena egameni likaJesu. Yena wake wavela kuMoses entabeni esipenda isikhathi la. Ngoba njalo uma uspenda isikhathi la uyithulela yena. Haleluya. Lithi iBhayibheli mayehla entabeni bamphuthuka ngethwala. Ngenxa yenkazimulo ikhazimula kuye. I-proximity namandla wabazalwane. Ungayithathi kancane into yokuthi uNkulunkulu. Lento yokuthi uKristu. Ungayithathi kancane. Ungayithathi kancane. Kukhona izimpi wena oyinqobile ungakaze usho lutho. Ungakaze uyikhulekele ngenxa ye-proximity. God, haleluya. Ngenxa yokusondela kuye. Ndodana kaNkulunkulu ophezu konke. Ndodana kaNkulunkulu ophezu konke. Haleluya. Hayi ukuthi uyakuzisho yena. Uyakuthiwa. Haleluya. Hamba kuNebukadnezar uzokutshela. Uyakuthiwa. Hamba kuNebukadnezar uzokutshela. Lithi iBhayibheli sebenqabile ukubhawa esandleni somlilo. Sebenqabile ukubhawa esandleni sakhe. Wathi kubaseni kasikhombisa. Wathi kubaseni kasikhombisa. Mase niyabafaka. Ah, wabiza amadoda anamandla. Wabiza amadoda anamandla. Abaphushela emlilweni. Lithi iBhayibheli wahamuka lamadoda. Lithi iBhayibheli ngisho ney'nwele zabo ayishanga. Akushanga lutho kubo. Uthi uNebukadnezari hayi no sithola bawu-3 kodwa ngathi kukhona wesine. Futhi uthi lo wesine ngathi indodana yoNkulunkulu ophezu konke. The Son of the Most High God. The Son of the Most High God. Uthi ngathi lo wesine indodana yiyo. Futhi ngowokuqala kayena wesine. Ngoba bezosha bephela. Indodana kaNkulunkulu ophezu konke. Uyakuthiwa ukuthi uyakuzisho yena kodwa uyakuthiwa. Indodana kaNkulunkulu ophezu konke. Indodana kaNkulunkulu ophezu konke. Wembethe amandla. Ubhince amandla. Nezwe aliyikunyakanyaziswa. Alikuzanyazanyiswa. Ngenxa yamandla ayiwo yena. Asinamandla thina kodwa uyo namandla. It's the Son of the Most High God enamandla. Thina simukele yona. Yingakho sesingena la kuthiwa ngena khona. Sidabula empilweni ethi uyabashisa abantu. Sihambe emfuleni ethi uyabakhukhula abantu. Ingabakhukhuli ngoba indodana yophezu konke ingathi. Indodana yoNkulunkulu ophezu konke ingathi. It's the Son of the Most High. Egameni likaJesu. It's the Son of the Most High God. Ngibonile empilweni yami bazalwane. I can share the testimony. Ngibonile empilweni ekufundeni kwami. Uma ngi-check ikhaya lami lihlwempu bazalwane. Akho mali egameni likaJesu. Funda kwami ngihamba ngegama likaJesu. Egameni likaJesu impilo yami nje as a whole ngiyambona uNkulunkulu phezulu konke over my life egameni likaJesu. Haleluya bazalwane. Uma ngibuka izinto esengizenzile bazalwane, uNkulunkulu engisizile egameni ngiyamangala. Ngizenze ngani? Uma ngi-check i-account yami, uma ngi-check imali engiyiholayo, ayingenzeli sense. Ayingenzeli sense egameni likaJesu. Haleluya bazalwane. Uma ngithi-check ayingenzeli sense for me, it doesn't add up as all. Angikafiki mina kwi-qualification yami lengiyifundele. Ngisasebenza umsebenzi yose-laboratory, sayinkinga nomndeni khona. Ngoba la-South Africa sekunzima. Kodwa uNkulunkulu indlela imangaliso owenza over my life egameni likaJesu uyamangalisa. Ndodana kaNkulunkulu ophezulu. Ingakimi egameni likaJesu. Khulu ngakithi kunosezweni. Khulu ngakithi kunosezweni. Khulu ngakithi kunosezweni egameni likaJesu. Haleluya! Futhi uyabaphawula abantwana bakhe. Wabazalwane uyabaphawula abantwana bakhe. Haleluya! Wamphawula uNkulunkulu egameni likaJesu ubiza umndeni la ngeke ngikhohlwe ngeke ngiyemisho. Egameni likaJesu. Wake wangiphawula ekhaya egameni likaJesu ngiqala ukusebenza ngabiza ifamily bebeke imali kagogo bezokwenza umcimbi kamalume. Esashona egameni likaJesu. Haleluya mzalwane. Bezokwenza umcimbi kamalume esashona baningi omalume bami abantu bami abashonile. Kade besebenzela umcimbi ngapho ngabizwa ngatshela ugogo. Ugogo wathi ayi ngeke. Ngicela ukubiza umndeni wonke. Ngeke ngizokhuluma nami kuphela. Ngathi gogo nginikezela u-4000 ngiyokhokha esikoleni. Ngicela ukukhokha esikoleni into engizoyenza ngizokwenza sure ukuthi into yokuqala ibonakale ekhaya. Before ngize ngi-attend mina egameni likaJesu. Haleluya. Kwaku 4000 ngiyakhumbula. Wathi ayi kwabiza ifamily yonke ngo-4000. Kwabiza i-meeting. Kwabiza i-meeting. Zokhulunywa. Kwafonela abanye abantu obani bani ngo-4000. Ngo-4000 ulawo 4000. Ngifuna lawo 4000. Hayi Nginikeze 4000. Oh, yeah. 4K egameni likaJesu. Four blocks. Ugogo wathwala izandla ekhanda. Wathwala izandla ekhanda ugogo. Mzwacela sekuthawula lapha emotweni. Mzwa egameni likaJesu. Wathwala izandla ekhanda egameni likaJesu ugogo. Hayi egameni hayi yabiza i-meeting ngathi wayinami umuzi ufuna lo 4000 manje. Bese sibekile umcimbi ususondele ungenyanga ezayo. Ngifuna lehlobo esithi ukuthi kunomcimbi okhona. Egameni likaJesu nikezela lo 4000 ngifuna ukuyofaka egameni likaJesu esikoleni. Into yokuqala engizoyenza futhi ngasithetha ngathi namenzela umalumbani akuze kangalutho la ekhaya. Njengoba namenzela nje, njengoba namenzela funa ni-complain wayehlulwa ngisho sengibribe la ekhaya. Wayengasingeli ngisho iy'nyawo zey'nkukhu la ekhaya. Namenzela imbuzi kwangenzeka kusahlupheka kakhulu kunokuqala. Nenzela u-anti, u-anti ukuthi namenzela sangathuka lutho la ekhaya. Sahlupheka kakhulu kunaqala iy'ngane zangangisho esikoleni. Ngicela ke senze ngendlela ehlukile sikhombise. Kuzokwenzakala. Nginikezele lo 4000 ngifuna esikoleni. Egameni likaJesu ngiqhubeke ney'fundo zami. Ngibone ukuthi uNkulunkulu ngeke enze la ekhaya egameni likaJesu. Ngathatha lo mali ngafika esikoleni ngafunda ngaqeda into yokuqala nganaka ikhala. Ngakhela indlu egameni likaJesu. Banamakamera omamncane omdala. Banamakamera egameni likaJesu. Ama-bedroom abo amahle egameni likaJesu. Ngoba futhi into ebalulekile masuthembisile fulfill isithembiso. Haleluya. Wana ucele uSamuel ngokuthi uzomnikela back ethempelini. Uthe semtholile wambuyisela ngempela. Wakwenza kuthembisile egameni likaJesu. I-mistake yethu ungathembeki. Ungathembeki sesithembisile egameni likaJesu. Haleluya. Ungathembeki yabo. Ungathembeki sesithembisile egameni likaJesu. Ungani into ayenza esemcelile uSamuel ngokuthi uzomnikela ethempelini. uNkulunkulu wamnikeza into ayenza semtholile. Wamnika ngempela, wamlumukela ebeleni, wamnikela ngempela egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Leyo nto angiyenzanga ngamandla ami leyo nto. Leyo nto angiyenza ngamandla ami kodwa indodana kaNkulunkulu ophezulu eyayamukela njengenkosi yamakhosi ifike kimi namandla ibhince amandla. Nakanyakazanyaziswa egameni likaJesu. Haleluya. Ndodana kaNkulunkulu ophezulu konke. Ndodana kaNkulunkulu ophezulu konke. Oh ya Nikodemo wake wayivuma naye. Wake wayivuma uNikodemo. Wake wayivuma uNikodemo enyonyoka ebusuku. Enyonyoka ebusuku. Wathi hayi sekubonakele ukuthi wena ungumfundisi kaNkulunkulu. Umfundisi ovela kuNkulunkulu. Izinto ozenzayo iyakuthiwa hayi ukuthi izosho ukuthi iyakuthiwa. Indodana kaNkulunkulu ophezulu konke. Hayi hamba kwisotshe lamkwazi. Ukuthi ithe selimgwazile kwavulekisa selivalekile. Yathi impela lo beyindoda uyindodana kaNkulunkulu. Impela lo uyindodana kaNkulunkulu. Uyakuthini hayi ukuthi uzosho. Uyakuthini uyindodana kaNkulunkulu ophezu konke. Engaphezu konke nasekhaya lakho ngawe. Engaphezu konke naphezu kwefinance yakho ngoba le mali uyayithola ikwenze lutho. Kwakuphezulu, mayengaphezulu kwayonke into. Ifinance yakho iqala injalo ifinyelela kuzo zonke izinto. Bevaleka abantu osebenza nabo noma imali efanayo. Beyibuza ukuthi lezi zinto zenza kanjani wena. No, umukela indodana kaNkulunkulu ophezu konke. Indodana kaNkulunkulu ophezu konke. Haleluya. Indodana kaNkulunkulu ophezu konke. Mayifike empilweni yomuntu ifike nokuthula kaNkulunkulu. Okudlula uqonda konke. Ifike izinto ziphithizela. Ifike amatafula ebheke phezulu izinto zibheke. Haleluya. Kodwa mayifike ilethe ukuthula. Ilethe ukuthula kaNkulunkulu okudlula uqonda konke. Ngoba kuyakusiza ngani ukuba nemali yonke ube yonke into oyifunayo. Kodwa there is no peace. Nalabantu ehlezi babuka sihalela iy'mpilo zabo behamba ngey'moto ey'phezulu behlale ey'ndlini ey'phezulu kodwa ukuthula kukho ngoba abayamukeli indodana kaNkulunkulu ophezu konke enokuthula empilweni yomuntu. The Son of the Most High God egameni likaJesu iyabaphawula abantwana bayo phakathi kwezwe, phakathi komphakathi iyabaphawula abantwana bayo. Haleluya. Zithi ifika ikhova zikhala emzini yabantu, zikhala kobani bani kodwa kwelakho ikhaya. Omakhelwane bekhala ngenduna ethize, wena uzwakala uyithulele nje ngoba wamukela indodana kaNkulunkulu ophezu konke. Oh God, haleluya. Indodana kaNkulunkulu ophezu konke, ophezu konke. Wena udinga ukuhamba uhambe uhambe uya kumhlaba uyalingana uya kobani bani uyolanda imithi ethize yokuvala into ethize. Oh God, ngicela umemeze nje indodana kaNkulunkulu phezu konke, yonke into isubmit egameni likaJesu, ngoba wonke amadola ayaguqa, wonke amadola ayaguqa endodaneni kaNkulunkulu phezu konke. Zonke izilimi ziyavuma, zonke izilimi ziyavuma, ngisho nezifo ziyayithobela indodana kaNkulunkulu ophezu konke. Uyathethelela zonke izono, alaphe zonke izifo. Oh haleluya, nezifo ziyayithobela indodana kaNkulunkulu ophezu konke. Izifo ziyayithobela indodana kaNkulunkulu ophezu konke. Nale meko ubhekene nayo, nale simo ubhekene naso, naso singathoba, naso singathoba endodeni kaNkulunkulu ophezu konke. Ngikhuluma ngale simo ngekutshela umuntu okwahluleka ukutshela anyone, ongekusheli ngisho nomuntu othandana naye, ongekusheli ngisho nakwifamily yakho. Ah, naso singathoba, naso singabhawa naso endodaneni kaNkulunkulu ophezu konke. Hallelujah. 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 This is Luke chapter 23, 27. Uthi truly this man is the Son of the Most High God. That's what's needed here egameni likaJesu. Impela lo undodana kaNkulunkulu ophezu konke egameni likaJesu. Hallelujah. Yiso sinalesi simo ubhekene naso. Lesi simo leso ongakhona ukushare noma nobani. Haleluya. Yiso sinalesi simo wena sebashona abantu kujwayele ukushare nabo iy'nkinga zabo. Eka kodwa khona indodana ophezu konke ungakwazi ukuthi uma uthulula isimo sakho egameni likaJesu iphinde ihambe egameni likaJesu. Ngoba nabantu batshelile abantu abasebenze lutho ngendaba yakho. Instead bayithayithile bayokhuluma ngayo ngaphandle. Kodwa kukhona indodana kaNkulunkulu ophezu konke. Ofika uyitshele imeko yakho ihambe. Ofika utshele usizi lakho ihambe. Ihambe, ihambe. Imbetha amandla, ibhinceka amandla. Indodana kaNkulunkulu ophezu konke egameni likaJesu. Shall we all stand up egameni likaJesu? Indodana kaNkulunkulu ophezu konke ibhince amandla. Noma ungayithola namhlanje, noma ungayithola le ndodana kaNkulunkulu ophezu konke. Iphezu kwemeko esibhekene nayo emakhaya, iphezu kwemeko esibhekene nayo empilweni ey'koleni, iphezulu ngisho nango-exam oyibhalayo. Exam yakho loyibhalayo incane kabi kunale nkosi ephezu konke. Uma uthola le nkosi ephezu konke yonke into iyenzeka. Yonke into iba flexible. Buza mina ngizokutshela. Egameni likaJesu i-qualification enginayo is true the Son of the Most High God. Ngoba ngiyagraduate i-PhD. the Lord. Hayibo, izimpi ekade ngibhekene nazo ngikwaze ukuyihlula ngenxa yendodana kaNkulunkulu ophezu konke egameni likaJesu. Iyabaphawula bayo, iyabaphawula abayo egameni likaJesu. I'm about to pray egameni likaJesu, indodana kaNkulunkulu. Usibonile. Usigcinile Ebeneza, siyabonga. Angiyazi kahle le ngoma, kodwa anele ngike ngizwe kuthiwa Usibonile.